requested the police to call me before time, so. Yes, Mr. Sibanda. Oh, please. Mr. Sibiya, let us go back at the time you were arrested. When you arrived at your address at Vusimuzi section, who did you find there? Asike sibuyele ke emuva ke Mr Sibiya nkathi uboshwa uma usufika ke manje laphayana eVusumuzi section 1818 ubani wamthola lapha ya? Bangifike okokuqala ngasala emotweni mina. When we Bathi got abatholanga muntu la ehlala khona endlini. Okay. When we got there the first time, I remained in the vehicle. They then came back and said they didn't find anyone in the house. And then at the gate of that particular place, Esangweni ke egate khona lapho. Kwakukhona iy'moto zamaphoyisa Police- esasihamba nazo. Police vehicles were there that we were traveling with. You also testified that you're residing or you're sharing that residence with your uncle. Ushilo nokuthi futhi lapho wawuhlala khona nomalume wakho. Yebo, ngangihlala nomalume. Yes, I used to stay with my uncle. On that particular day, was he at those premises? Ngalelo langa lelo waye khona lapho. Ngoba amaphoyisa ethi awaficanga muntu endlini, shuthi wayengekho. Because the police came back and said that they didn't find anyone in the house, which means he wasn't there. Okay. Where were you at that stage? Wawukuphi wena ngaleso sikhathi leso? Masifike egeyithini laseCharlton. Is it when we arrived at the gate of the premises? Ngangiphakathi emotweni yamaphoyisa. I was inside the police vehicle. Was it next to the gate? Eduze negate, Eduze negate. Close to the gate. On the 13th of October 2023, during the cross examination of Constable Manaring, your attorney has this to say, and then I will read from the record that upon arrival at that place where the uncle rented and he stayed with the uncle, the police found his uncle and a friend at the gate, and the police instructed his uncle to open the room which they resided. What is your comment? Ngey 13 zika October kulonyaka ondlule 2023 nkathi kubuzwa uMunareng imibuzo kwashiwo lokhu okulandelayo ukuthi kwathi uma amaphoyisa efika khona lapho athola umalume wakhe kanye nomngani wakhe bemile egeyithini waseyacelwa umalume ukuthi akayovula la bahlala khona. Uthini wena kulokho? Mina ngithi amaphoyisa angishiya egeyithini ahamba ayocheck-a ngaphakathi emkhukhwini abuza ukuthi yimi umkhukhu ehlala kuwo ngabayalela afika kuwo abuya kimi athi awafici muntu sasengena emotweni wasekuthiwa sami. What I'm saying is, we got there, I remained in the vehicle, the police went in, they asked me which is the shack that we are staying in. I told them, they went, they came back and said that they didn't find anyone, we should leave. But it was your version that was put to Mr. Manaring. Say, what are you saying about it? Kodwa ke lokhu okwashiwo kuMnareng kwakuyinto ilento okuthiwa ngesilungu bathi i-version ngamagama yinto ekhulunywa wuwe uyitshela ummeli wakho yena ayitshele ufakazi. Manje uthini ke kulento le eshiwa ukuthi kuMnareng kwathiwa watholwa egeyithini malume wakho emi nomngani wakho wacelwa ukuthi akavule la enihlala khona. Uthini kulokho? Ngoba yinto ekhulunywa wena uyikhuluma kummeli wakho. Angeke ngikwazi ukukhulumela ummeli engikukhulumayo mina ngithi ungafica ukuthi akukho umuntu lapha amaphoyisa ahamba afika athi akukho umuntu abuya angena emotweni athi asambe. I cannot speak on behalf of my legal representative. What I'm saying is that we got there, the police went in, they said they didn't find anyone, came back and said we should leave. So you are distancing yourself from that assertion. Okusho ukuthi wena uyayiqhelanisa naloko okwakhulunywa ummeli wakho ekukhuluma kuyena ufakazi. Cha, ummeli mayibeke ngendlela ayibeke ngayo kusuke kungasho ukuthi mina. Mhlawumbe ngamtshena aka-understandanga indlela engamtshena ngayo, azwisisanga kahle, angeke ngikwazi ukumkhulumela, kodwa mina engikushoyo yilokhu engitshena inkantolo njengamanje. No, my lord, maybe is that the lawyer or the legal representative said it in the manner in which he said it. Maybe he didn't understand me clearly, but I am putting my version in the manner in which I'm putting it now. Let us proceed. Then, on the 1st of November 2023, cross-examination of Constable Buthelezi, Advocate Mngomezulu, on your behalf, indicated that the uncle was not there. Another version. Sesiyandlula ke manje siya kwelinye ilanga nge-1 zika November kulonyaka odlule u2023. Kusewuyena ummeli wakho Mr Mngomezulu ubuza yena ke noma usho kuyena ke uButhelezi manje uthi okwenzeka ke ukuthi makufikwa lapho kwafikwa umalume kodwa ke ungekaphenduli umalume engekho kodwa ummeli wakho uzoyiphendula leyo ndaba. My lord, may I seek clarity from my colleague as to the version that was put first, if it is contrary to what I've put to Constable Buthelezi on the 1st of November? Who put that version to Munareng? I just want my colleague to Yes, clarify Mr. that. Sibanda? Escort, this was put by Mr. Ramosepele. Okay. So do you realize that these are two mutually destructive versions? Manje lana kunezinkulumo ezimbili ezihlukile. Uyabona le ekhulunywe ngayo yokuqala yange-13 zika October 2023. Inkulumo yona ke kuthiwa eyakhulunywa ummeli wakho uMr Ramosepele eyikhuluma kuyena uMunareng. Kwase kuthi ngazo i-1 kuNovember 2023 kwase manje kuvela enye inkulumo uma manje sekuwuButhelezi olana sekukhulu ebuzwa uyena uMr Mngomezulu ukuthi kwaba nezinkulumo ezimbili ezahlukile zibuya zombili kubameli bakho. Omunye uthi wayekhona umalume, omunye athi umalume wayengekho. Angeke ngikwazi ukubakhulumela, kodwa mina engikusho phambi kwale nkantolo ukuthi umalume mabefika abamficanga ngoba babuya bangitshela ukuthi akukho muntu endlini. I cannot speak on their behalf, but what I'm saying is that we got there, they went in, and when they came back, they said that they didn't find my uncle in the house. Are the legal representatives not conveying what you are telling them? Ingabe abameli abakhulumi yini into wena obatshela yona? Mamagama lokho abakushoyo la enkantolo akusiyona yini into abayitshelwa uwe? Nkosi yenkantolo, basuke bekhuluma yona, kodwa uma engangizwanga kahle uma eseyibekile, so ngeke ngikwazi ukuthi ngithi mina ngithini, kodwa ngisuke ngazi ukuthi mina ngizoza phambi kwenkantolo ngizochaza yonke into ngalendlela eyenzakalayo kimi. Yes, my lord, they are. But at times it would be that if maybe the legal representative didn't understand me properly, my lord, and then would then put it in a different way, then I cannot do anything. But then knowing that my chance or my time will come for me to come and explain it. We leave that for arguments. Let's proceed, say. Did you at any stage go to a hostel in Tembisa? Ingabe sikhona yini isikhathi la owaya khona kwi-hostel ethize eThembisa? Cha, asikho. No. From Tembisa, where did you go to? Mase nisuka ke eThembisa nahamba naya kuphi? Baye bangisa endaweni kamasipala eseVosloorus. They took me to a municipal area in Vosloorus. Not in Tembisa. Hayi eThembisa. Mabe ngisusa kumasipala waseThembisa bangibuyisela endlini. When they sorry, Ukuthi umbuzo wakho uthi masisuka eThembisa sike sayaphi? When they took me from the Tembisa municipal area, they took me back into the house. I thought your question was from Tembisa, where did we go to? Cela ukuyicacisa kahle uma ngizwa umbuzo wenkosi enkantolo kuba sengazi ukuthi masiphuma eThembisa sike sayaphi. I would like to explain it properly. I thought the question was that when we left Tembisa, where did we go to? Okay, it's fine. Let's pause there. Before you go to the hostel, let's go back at the place where you were arrested at. How were you dressed on that day in question? Asike sibuye umuva ke siye la nkathi ke uboshwa ngalela langa ke uboshwa wawugqoke kanjani? Angigqoke uBrentwood sky blue. Sky blue Brentwood, Ngigqoke ivesta emhlophe. White vest Ngigqoke i-tracksuit ye-Adidas phezulu. And a Adidas top, Ngigqoke i-ophaca be-Adidas. As well as some slip-ons or push slip-ons or Adidas. Sergeant Mohola came before this court and testified that the reason why you have to change your clothes is that you were afraid that some inmates there will steal your expensive pair of pants. Is that correct? Kubufakazi bakhe ke uMuhula nkathi elana enkantolo wathi isizathu sokuthi uhambe uyoshintsha wena ke kwakungoba ukuthi wawusaba ukuthi ke ezinye iziboshwa noma iziboshwa ejele zazontshontsha ibhuluko lakho elibizayo. Cha, akaze kwenzeke kanjalo. No, it never happened like that. Then, in Tembisa, you made certain admissions. Okunye futhi akusho ukuthi ke nkathi ke nanise hostel yaseVusumuzi khona eThembisa zikhona izinto ezithile owazisho noma owayivuma kuyena. Cha, Nkosi enkantolo, akaze ngivume lutho kuyena. No, my lord. Akaze ngize ngiye ehostel yaseThembisa futhi. I never admitted to anything to her, and I never went to a hostel in Tembisa. She further testified that not at any stage you were taken to a municipal area in Tembisa. Ushilo futhi nokuthi akaze nje kwenzeka ukuthi ke usiwe ke kwindawo kamasipala eThembisa. Nkosi enkantolo, ngoba ngize la ngizochaza wona lonto leyo ukungise kumasipala waseThembisa mabe ngisusa endlini bangithathe bangisa kumasipala waseThembisa sabuya kumasipala waseThembisa bangibuyisela endlini sasuka endlini base bengisa eVosloorus masipala wakhona. My lord, I am here to explain exactly that I was taken from the house to the municipal area in Tembisa, and from there took me back to the house, and from the house they then took me to Vosloorus municipal area. Thank you. Now let us go back inside the shack. According to Buthelezi, they recovered ammunition inside that particular shack. Asibuyele khona manje phakathi ke emkhukhwini loyana ke ngokubufakazi bakhe uButhelezi ukuthi bathola ke inhlamvu kuloya mkhukhu loya. Cha, Nkosi enkantolo, akaze kwenzeke kanjalo. No, my lord, it never happened like that. And it's also correct that at some stage you were attending a court at Tembisa Magistrate Court. Akusona iqiniso yini ukuthi ke kunenkathi la khona ke wawunecala wawuhambela noma wawuhamba inkantolo yaseThembisa? Yebo, inkantolo yaseThembisa bengihamba. Yes, that's correct, my lord. Do you recall which charges were you facing there? Usakhumbula ukuthi iwaphi amacala owawubhekene nawo khona lapho? Yebo, ngiyakhumbula. Yes, I recall. Can you place them on record? Sicela uwasho. Babethi nginecala ley'nhlamvu, babethi nginecala lama-drugs. They allege that I had charges of ammunition as well as drugs. Okay. Before I leave this point, the ammunition charge, where does it originate? Manje leli icala leyinhlamvu lona laliqhamuka kuphi, libuya kuphi? Angilazi babebuya nalo kuphi kodwa bangi-charge ngalo. I don't Ukuthi babeqhamukaphi nalo angibazi. I don't know where they originated from with it. As to where they got it from, I don't know. But they charged me for that. It was the evidence of Mr. Constable Buthelezi before this court that ammunition was recovered inside your shack. Kwakuwubufakazi bakhe ke uButhelezi phambi kwayo ke lenkantolo lena ukuthi ke inhlamvu lezo zatholakala kuwona umkhukhu lo ohlala kuwona. Nkosi enkantolo, cha, azikho iy'nhlamvu ezatholakala lo mkhukhu ahlala kuwona nomalume. No, my lord, there were no ammunition recovered or found in the shack that I was staying in together with my uncle. And then, on that aspect, When did you appear for the first time in relation to the ammunition charge? Manje ke uma ubingelela imantshi okokuqala mayelana nalezo insolo lezo zeyinhlamvu, iliphi ihlandla lokuqala owavela ngalo enkantolo uvelela lona lelo cala? Kwakuzi-1 June. It was on the 1st of June, unyaka 2020. When last did you attend to that particular case? Ihlandla lokugcina ke uma uvelela yona leyo case leyo kwakunini? Zi-12 December. 2023. 12 December 2023. Was there any finding in that particular case? That question is disallowed. Escort, please. Because it has no relevance to a trial within a trial, but also it's self-incriminating if he answers it. I don't know the facts. Escort, please. Okay. Now, let us proceed. Now, let us go back at the stage where you were at Vosloorus with Mogola and Buthelezi when Brigadier Gininda arrived. Asiyeke manje eVosloorus nkathi ulaphayana kanye naye uMogola noButhelezi kwase kufika noGininda. MangiseVosloorus nganginoMogola noMaphumulo noMnarengi noButhelezi bonke lamaphoyisa la noNcamane ayemaningi amaphoyisa ayelaphaya kwangisibona labo bobabili. It was not only the two that you are mentioning, Mogola, Maphumulo, Buthelezi, Ncamane, Munareng. Ayemaningi. Sorry? Ayemaningi. There were many of them. And then when Gininda arrived, what happened? Uma sekufika ke uGininda kwenzekani? Makufika uGininda bake bama ukungishaya ngendlela ebengishaya ngayo wababizela eceleni bakhanda i-meeting yabo eceleni mabeqeda wasebuya kimi waseqalisa ukungibuza imibuzo ukuthi When ngazi Gininda ngifakazi. Arrived, they stopped assaulting me in the manner in which they were. They held a private meeting. They then came back and Gininda started to ask me questions. Tell me, were they assaulting you in an open place or it was inside an office or what was the situation there? La ababekushayela khona, babekushayela nje endaweni nje ebonakalayo evulekile noma babekushayela phakathi ehhovisi? Kwakuyinto engathi ihhovisi noma ngingazi ukuthi ngingachaza ngithi ihhovisi yethu kanjani kodwa kwakuyinto engehhovisi ngoba kwangesiyona open space ngangingekho egcekeni. It's something that resembled or looked like an office, although I can't describe it, but it looked like an office because it was not an open space. I was not, say, on a particular premises. And you said Gininda started asking you questions. What type of questions? Uthi ke uGininda wasekubuza imibuzo enjani? Ukuthi ngazi ngokufa kukaSenzo. As to what it is that I knew with regards to Senzo's death. And then what was your response? Wasuthini uma uphendula? Ngamtshela ukuthi angazi lutho ngokufa kukaSenzo. I told him that I knew nothing about Senzo's death. And then what did Gininda do after that? Wasenzani yena ke uGininda emuva kokuthi ushilo? Wathi yena uyazi ukuthi kuneqhaza engalibambayo ekufeni kukaSenzo. He then said that he knew that I played a role in Senzo's death. Usaqhubeka? Okay. And then what followed after that? Kwase kulandelana emuva kwalokho? Ngamtshela ukuthi angazi lutho ngokufa kukaSenzo. I told him that I knew nothing about Senzo's death. And then immediately what happened after that response? Emuva kwaleyo mpendulo kwase kwenzekani? Wasethi akaqala ukusebenza nabantu abafana nami so ngizokhuluma iqiniso. He then said that it was not the first time working with people like me, so I will eventually tell the truth. Yes, and after that, what transpired? Emva kwalokho kwenzekani? Emva kwesikhashanyana kwase kubetha singene emotweni sami. After a while, they then said that we should get into the cars and leave. Okay. How were you assaulted there at Vosloorus? EVosloorus washaywa kanjani? Babengishupha nakhona bengikhahlela. They were tubing me and kicking me. Who was involved? Kwaku obani? Onke lamaphoyisa esengiwabalile oMhola, oMnareng, oMaphumulo, oButhelezi, oMabhena, oNgcamane. All the police, Babekhona bonke, bonke babekhona laphaya. Yibo All the police that I've mentioned- So angikwazi ukubabona uma sengilele phansi ngifakwe ngeplastiki ukuthi ubani nobani nobani ongishayayo. Uma ufuna ngisho yonke into eshoyo ngiyacela mfethu man. Usufuna usho into eningi ngesikhathi esisodwa ne. Ngicela unqamuke mfethu. Ngiyacela baba. Ngiyacela. It's all the police officers that I had mentioned. The likes of Mukhola, Buthelezi, Mapumulo, Munareng, Ngamane, and when I was lying down and also covered with the plastic, there was no way that I could see everyone, or all of them that were there. So the same participants that participated as per your evidence in Tembisa, Litabong, is still the same participants at Vosloorus. Kusho ukuthi bonke laba ababembandakanyeka noma ababambe iqhaza ke laphayana eThembisa kwakuseyibona naseVosloorus kwakuseyibona bonke. Yebo. Yes. Tubing, kicking, Benza into eyodwa ukushuba kanye nokukhahlela. Indlela nje ababengishaya ngayo yiyo leyo. That is the manner in which they were assaulting me. And at Vosloorus, you did not mess yourself up, you did not wet your pants. EVosloorus khona ke uma kwenzeka ke lokho awuzange nje wena ke uyimoshele la kuwena noma uyichamele. EVosloorus awazange ngize ngichame khona. I did not urinate on myself in Vosloorus. But the degree of violence was still the same role players. Kodwa ke indlela ababekushaya ngayo kwakuseyindlela eyodwa futhi kushaywa abantu abangahlukile ungaphenduli. Firstly, it's about the dignity of this witness. Secondly, the witness has no knowledge about What's the dignity about, sir? How do you put urinate? And No. Mngomezulu, Yes. you are saying it's about the dignity. How do you express that? Because when Mr. Sibande placed it in a manner which indicated what he, Sibande, says, the witness said he doesn't understand him. And the court interjected and said messing up and urinating. Yes. That's the problem we have. Now, the problem is that we're still talking about the same thing that tarnishes the dignity of the witness. Secondly, my lord, the witness cannot, has no expertise or knowledge as to if he's assaulted and wet for the first time, then the second time, if the same assault is committed in the same fashion. I don't understand you, Mr. Mngomezulu. You say he has no knowledge Yes. of what happened to him when he was being assaulted. For the first time. It's something that could happen to him if he was assaulted in the same manner and the results will be the same by wetting himself. So that question must be withdrawn. It must be withdrawn. The objection is disallowed. You can continue, sir. Thanks, court, please. Please, Ummeli wakho ke ebethi ke kumela ke indaba ke yokuthi ucela isithunzi sakho ke sibhekwe ke ngendlela ke umbuzo obenziwa ngayo kodwa ke umehluleki useyamkhumbuza ukuthi lo mbuzo ububuziwe ke nayizolo ke akukho nje ukuhlanganiswa nesithunzi la uyamvumela umshushisi ukuthi angaqhubeka ke awubuze. So what was the response? Uthini ke uma uyiphendulela? EThembisa ila engachama khona, eVosloorus angazange ngize ngisachama. It's in Tembisa where I urinated, but I did not urinate in Vosloorus. Okay, let us proceed now. Now you get into the cars and leave. Where did you go to? Manje ke ningene emotweni niyahamba nahamba naya kuphi? Ngabona sesingena eSoweto police station yaseDiepkloof. I just saw when we entered a police station in Soweto, in Diepkloof. And then who was present there? Obani ababekhona lapho? Masifika e-police station yaseDikloof, uGininda, uMhola, uMabhena, uNcamane, lo Colonel lo engimkhohlwayo ukuthi wakubani, kube uButhelezi, uMaphumulo, uMnareki, oJonathan, babe baningi abama-traffic cop abaye Okay, bayi-9 ke labantu ababalile. Uthi uGininda. It was Gininda, Muhola, Buthelezi, Munareng, Ncamane, it's the colonel which I have forgotten. Bani ngambizanga? Jonathan. Ubize abantu abawu-9, bawu-8 manje. Okay, I can't remember the other one, but the witness had mentioned nine names. Nine names. Okay. So upon arrival there, where did you go to? Manifika khona lapho na yakuphi nendawo? Masifika lapha e-police station saseDikloof, saya endaweni engathi i-courtyard or i-courtyard. Masifika khona, masiqeda ukungena, uGininda naye wayekhona lapho phakathi. When we got there, we went to a place that resembled or looked like a courtyard. And upon arrival there, Gininda was there. What happened inside that courtyard? Kwenzekani phakathi kuleyo courtyard leyo? Into yokuqala eyenzekile, uGininda kwangibuza umbuzo kuqala. Yebo. The first thing that happened was that Gininda asked me a question. What was the question? Wawuthini umbuzo wakubuza wona? Wabuza ukuthi namanje angafuni ukusho ukuthi uSenzo sambulala kanjani. He said to me or asked me, "Still you don't want to tell as to how you," now the "you" is in plural, my lord, "how you killed Senzo." And what was your response? Wathini uma uphendula? Amtshela ngathi angazi lutho ngokufa kwaSenzo. I told him that I knew nothing about Senzo's death. And then what transpired after your response? Uma usuphendulile, kwenzekani? Wathi namanje angafuni ukusebenzisana nabo, so uzongishiya nalaba bantu laba beqhubeke nokungishaya. He then said that I still didn't want to cooperate with him, so he was going to leave me with those people so they could proceed assaulting me. Yes, and then did they proceed to assault you? Ngabe baqhubeka ukukushaya? Yebo, baqhubeka. Yes, they did. How were you assaulted? Kanjani? Bakushaya kanjani? Babengishubha bengikhahlela abanye. Tubing me and the others were kicking me. At what stage did Colonel Mboto arrive? Yena ke uzofika kwisiphi isigaba ke uKenneth Mbotho? UColonel Mbotho ufika vele basangishaya, uma efika kulaba ame khona ukungishaya. When Kenneth Mbotho arrived, they were still assaulting me, and so they stopped immediately when he arrived. So he could see them assaulting you. Kusho ukuthi uKenneth Mbotho wababona uma bekushaya. Wababona. He saw them. And then where was Gininda at that stage? Ngaleso sikhathi leso uGininda yena wayekuphi nendawo? Wayephumile ngoba waphuma isikhathi uma bezongishaya, wathi ungishiya nabo ukuthi bengishaye, waphuma yena. He had gone out because just before they assault me, he said that he was going to leave me with them in order for them to proceed in assaulting me. Did he at any stage return? Sikhona isikhathi la abuya khona. Simfice emaphakini la kwakuye khona iy'moto khona lapha eDikloof. We found him in the parking lot in where the vehicles were parked in Deep Kloof. It was the evidence of Brigadier Gininda that on the date in question, he was never at Deep Kloof. Kwakuwubufakazi bakhe ke uBrigadier Gininda ukuthi yena ngaleli langa leli okhuluma ngalo noma ofakaza ngalo akazaye yena eDiepkloof. Waya eDikloof. He went to Diepkloof. And it was also the evidence of Constable Buthelezi that he was never at Diepkloof on that day in question or night in question. Naye ke uButhelezi ushilo ukuthi ngalelo langa lelo akaze aye eDiepkloof. UButhelezi wayekhona eDiepkloof naye. Buthelezi was also there in Diepkloof. And the same applies to Mogola. Kanye naye uMogola futhi ushilo. Bonke labo bantu labo babekhona eDiepkloof, ngikanye nabo lapha eDiepkloof. All those people were there in Diepkloof. I was with them in Diepkloof. It was put to Brigadier Gininda on the 22nd of January 2024, and I'll read from the record. Ngizokufundela ke into eyashiwo kuyena uBrigadier Gininda ngazo i22 zika January 2024. Just want Ngalelo clarity. langa lokuqala ke siqala kulonyaka. Mngomezulu, yes. What I want to put across to you is that what Mbotho or Colonel Mbotho has done with accused one and you were not present cannot be an evidence. To me. If I'm, yeah. Yes, that's what was said to Gininda, in essence. Into eyashiwa ke lapha kuyena ke uBrigadier Gininda ngalelo langa lelo ishiwo uyena ke ummeli uMngomezulu ukuthi into eyenziwa uKenneth Mbotho eyenza kumsolo noma kummangalelwa wokuqala angeke ukwazike uyiqinisekisa noma uyazi ngoba wena wawungekho lapha ya. Nkosi enkantolo, angicacise lento le. UGininda uye waphuma la bengishayelwa khona uMbotho mayengena, kodwa uGininda Okay. Let me explain this, my lord. Where I was assaulted, Gininda went out. And then, qhubeka. Mase siphuma laphaya sesiqedile lento ayenziwa uMbotho, uGininda simficile emaphakini la bekupake khona imoto. When Colonel Mbotho was now done with what he was doing, my lord, and we went out of there, when we arrived at the parking lot, that's where we found Gininda. I further put it to you, said that you are fabricating a story. Ngiyaqhubeka ke ngithi kuwena ke lento yakha lento oyikhuluma yinto nje oyikhelayo nemoyeni noma yinto nje oyakhayo ke manje. Ngamanye amagama yinto engekho. Cha, akunjalo. Lokho engikhulumayo into eyenzakala kimi. No, my lord, that's not the case. Into engayibonayo. Okay. What I'm saying, it's something that happened to me, something which I saw. This is because even Colonel Mbotho, during his testimony, indicated that Gininda was not there. If he was there, he would have given him the documents on the same day. Ngoba ke ngithi into engekho ngoba no naye uKenneth Mbotho kubufakazi bakhe washo ukuthi uBrigadier Gininda wayengekho lapha yana ngaleli langa. Uma kuwukuthi uGininda wayekhona, ngabe ama documents la ayawabhala yena uKenneth Mbotho wamnikeza ngalelo langa lelo uBrigadier Gininda. Nkosi enkantolo, uGininda wayekhona laphaya and akekho owaziyo njengamanje ukuthi uGininda wawathatha nini la maphepha la ngaphandle kokuthi kusho yena, kodwa mina ngithi laphaya eDiepkloof wayekhona. My lord, I'm saying Gininda was there on that day in Diepkloof, and no one knows as to when exactly he took or he got hold of those documents, except that which he is saying. But I am saying he was there. Okay, let us proceed. The part where you say you came across Gininda at the parking lot at Diepkloof was never put to Brigadier Gininda. Lokho kushoyo ukuthi nathi uma seniphuma ke seqedile uKenneth Mbotho, uma nifika laphayana kuphaka khona imoto, namfica khona uBrigadier Gininda. Nkathi uBrigadier Gininda la enkantolo, ummeli wakho akakaza kusho lokho kuyena uGininda ukuthi Gininda bakufica useparking wena la kuphaka khona imoto. Ngamanye amagama uthi yinto eshiwo wena manje ayikaze ishiwo kuyena uGininda. Yes, mina ngizokwethula ubufakazi bami manje la enkantolo, ngizosho okwenzakalayo konke. Yes, my lord, I am here to give my testimony. I am here to explain or to say everything that happened. See, now we're going back to that answer. Manje sesihlehlela umuva sibuyela kuleyo mpendulo futhi. Ngicela ngicacisele ukukhuluma. Okay, can you explain what you say? I am saying to you that answer you are giving takes us back to even yesterday's line of questioning. Ukuthi le mpendulo oyinikezayo manje isibuyisela ke kuyimpendulo noma ke kwimibuzo yayizolo. Okay. Okay, let us proceed. Okay. Let's proceed. I then put it to you that which you say now, that you found Gininda at the parking lot, you deprived this court of getting clarity regarding the whereabouts of Gininda. Ngithi kuwena lokho okushoyo manje ukuthi uGininda namfica la ekumisa noma ekuphaka khona imoto, ukuthi wena ke uvimbe noma ke unqabele lenkantolo yokuthi yazi ukuthi ngaleliya langa leliyana uGininda wayekuphi nendawo. Inkosi enkantolo, namanje ngiyasho, uGininda wayelapha eDikloof ngalo lolo suku lolo, ngaso sikhathi masiphuma ngaphakathi kumbotho samfice sesepakile ekade ekhona ngaphakathi lapha ecourtyard. Ngakhuluma naye mina, wasuka lapho waphuma, basala bangishaya, waseya lapha samfica khona. My lord, I'm still saying, or I am saying that Gininda was there. We found him at the parking lot. My lord, he had left me inside where those people continued assaulting me, and he was also at the courtyard where I personally spoke to him. Then Gininda told this court that on the date in question, and I think I've asked this question before, he was at Eratin at the provincial offices of South African Police Services. Ngicabanga ukuthi lo mbuzo bengikubuzileke noma bengikushilo kuwena-ke ukuthi uGininda yena akushilo la enkantolo ukuthi ngalelo langa lelo-ke wayekumahhovisi amaphoyisa ase-Eratin. Cha, akaze kwenzeke kanjalo. No, it never happened like that. Did you hear him when he gave that particular piece of evidence? Umzwile noma wabuzwa yini uma wayekusho lokho la enkantolo ukuthi wayese Eratin yena ngalelo langa, wamuzwa yini uma esho? Ngacela ungawuphenduli lo mbuzo. Ask not to answer that question. Do you have a particular reason why? Unesizathu? Ngoba sengisho kaningi ukuthi uGininda akaze eze bese eLatin ngalesa sikhathi lesiyaya. Because I've said it many times that at that particular time Gininda was never at Eratin. Thank you. And then what happened to you after you left Deep Kloof? Kwase kwenzekani ke kuwena uma manje senihambileke eDiepkloof? Mabeqeda ukwenza i-meeting yabo lapha eDikloof, bangithatha bangifaka emotweni, sahamba, ngabona sesingena eVillieria. After they finished with the meeting that they held there, I was placed in the vehicle. We then proceeded, and then I just saw when we entered Villieria. And then Gininda further told this court that after the statement that you took, or Colonel Mbodo took from you, you were then taken back to his offices. Okunye futhi uGininda noma ke uBrigadier Gininda akutshele lenkantolo ukuthi emuva kokuthi ke uKenyan Mbothe seqedile ke ukuthatha lesi statement asithatha kuwena ke, wahamba ke wena waya emahhovisi akhe uGininda noma ehhovisi lakhe uGininda. Cha, akwenzakalanga kanjalo, angaze ngiye emahhovisini kaGininda. No, it didn't happen like that. I never went to Gininda's office. And then he further testified that after that process, he's Spoke to you and then you look bit at ease and relieved. Ushilo nokuthi ke futhi ke emuva kwalokho ke wakhuluma wena naye ke wabonakala futhi nje nanjengomuntu nje ogculisekile, umuntu okhululekile. Cha, akaze ngikhulume naye. No, I never spoke to him. And then he further told this court that that is when he then requested Sergeant Mohola with the escort to go and detain you so that the following day they can follow the information of the traditional healer. Waqhubeka ke wathi yila khona ke asecela khona ke manje uMuhula kanye nalabo futhi ababemphelekezela ukuthi bahambe ke manje uyovalelwa ke ukuthi ke ngelanga elilandelayo bazose beqhubeka ke manje beyophenya ke udaba lolu owawumtshele lona ke wena lenyanga. Cha, Nkosi yenkantolo, ayikho into engayitshena uGininda ngenyanga. Le nkulumo akhuluma ngayo u-advocate angiyazi. No, my lord, there was never a communication or talk with Brigadier Gininda about a traditional healer. What the advocate is saying here now, I know nothing about. We'll get back to that. Now, I want clarity from you, Mr. Sibiya. The so-called statement that was made in front of Colonel Mboto. Did you make such a statement or it was a statement that was already prepared? Ngifisa ke manje uchazelwa wena ke Mr. Sibiya ukuthi ke i-statement lesi ke ekuthiwa ke wasenza noma wasenza ke kuyena uColonel Mbotho. I-statement esase sibhaliwe esalethwa kuwena noma i-statement owasenza wena noma ke esabhalwa ukhona? Cha, i-statement angaze ngize ngisibhale mina. No, I never wrote a statement or made a statement. I-statement mina wangivezela amaphepha wathi angisayine lamaphepha la, ukuthi ayibhalwe ini angazi. He only produced documents to me and requested me to sign. As to what it is that was written on those documents, I don't know. So are you telling this court now that the assault that you claim took place in Tembisa, Vosloorus and Diepkloof was only to obtain your signature in that document? Okushoyo manje ukuthi ukushaywa kwakho eDiepkloof, ushaywa eThembisa, ushaywa eVosloorus, wawushayelwa nje into eyodwa kuphela, ukuthi wena awusayini amaphepha kuphela. Yiloko wawukushayela. Mabe ngishaya eThembisa babe ngibuza indaba kaSenzo, ukufa kwakhe, ngangilokhu ngibaphendula ngithi angazi lutho ukufa kukaSenzo. When they assaulted me in Tembisa, they were asking me about Senzo's death. I would tell them that I know nothing about Senzo's death. EVosloorus mangifika khona futhi basangibuza ngayo imibuzo yokufa kukaSenzo, ngilokhu ngibatshela ukuthi angazi lutho ngokufa kaSenzo. In Vosloorus, they were still asking me about Senzo's death. I would tell them that I knew nothing about Senzo's death. Beqhubeka bengishaya. They kept on assaulting me. ESoweto mangifika khona bangibuza ngokufa kukaSenzo futhi, beqhubeka bengishaya, lokhu ngibatshela ukuthi angazi lutho ngokufa kukaSenzo. In Soweto, they were still asking me about Senzo's death. They proceeded assaulting me, and I told them that I knew nothing about Senzo's death. Now you are with Colonel Mboto. He told this court that when he spoke to you, there was no one inside that particular room. Manje ke wena ke uhlezi naye uKenneth Mbotho. Wayitshela ke lenkantolo uKenneth Mbotho ukuthi ke nkathi wawunaye ke kulelo room lelo yayinina nababili kuphela, kwangekho omunye umuntu owayekhona. Cha, angaze ngibe noMbotho sobabili. No, I've never been with Mbotho only. And those nine, eight, nine people that you mentioned were inside that particular room. Futhi labantu laba bonke babalile abawu8, abawu9, bonke babephakathi kulelo room lelo. Bangaphezu kuka-8 babengaphakathi kulelo room lelo. More than 8, they were inside that room. And then did Colonel Mboto interview you? Ingaba waba nenhlolokhono, interview nawe yini uKenneth Mbotho? Yebo, ikhona imibuzo ayingibuza yona. Yes, he was asking me questions. Did he ask you if you are employed? Ingabe wakubuza yini ukuthi uyasebenza? Angisayikhumbuli imibuzo angibuza yona. I can't remember the questions he asked me. Did he ask you your date of birth? Ngabe wakubuza yini ukuthi wazalwa nini? Angisayikhumbuli imibuzo angibuza yona. I can't remember the questions he asked me. Do you know what time you arrived at Soweto Diepkloof? Usasikhumbula yini isikhathi owafika ngaso eSoweto eDiepkloof? Cha, iwashi No. ngangingenayo. Sorry. No, I didn't have a watch. Do you remember what time you left? Usasikhumbula isikhathi owahamba ngaso? Cha, iwashi ngangingenayo. No, I didn't have a watch. Do you recall Colonel Mbotho asking you your name? Usamkhumbula yini uKenneth Mbotho ekubuza igama lakho? Imibuzo angibuza yona angisayikhumbuli. I can't remember the questions he asked me. Do you recall Colonel Mbotho warning you in terms of the Constitution? Usakhumbula yini uKenneth Mbotho exwayisa mayelana ke nawo umthetho sisekelo? Cha, akaze ngixwayise. No, he never warned me. Very interesting. That part you remember very well. Lokho kona uyakhumbula kahle nje. Ngumuntu ophila emhlabeni, ezinye izinto uyayikhohlwa, ezinye uyayikhumbula. I'm someone who lives on this earth. You forget some things you remember. Good. So it's possible, as someone who lives on this universe, that you forget or you forgot that you were warned of your rights. Kungenzeka nanjengomuntu oshoyo ukuthi uphila khona la emhlabeni ke ukuthi ke wakhohlwa, okusengenzeka ukuthi wakhohlwa ukuthi waxwayisa ngamalungelo akho. Cha, akaze ngikhohlwa, akangitshelanga niks. No, I haven't forgotten. He never told me anything. Tell me, do you know your rights that you are supposed to give to you on that day? Awungitshele, uyawazi amalungelo akho owakufanele ukuthi uwanikiwe noma ukunikezile wona ngalelo langa lelo? Anginayo impendulo yalapho. I have no answer for that. Okay, thank you. Sorry, sir. Why? Kungani? Because you've been answering. Is there a reason why? When it's time to find a home, Remax has the agent you want. Uthi awunayo impendulo yalapho ngoba kade uphendula. Okay, fine. Continue, Mr. Sibanda. Escort, please. Sir, are you tired? Do you want us to take a comfort break? Uma ukuthi ufuna nje sithathe ibreak ungasho ukhathele? Okay. No. Do you recall placing your signature in that document that was completed by Colonel Mbotho in the day or in the night in question? Uyakhumbula yini usayinda kulelo phepha noma lawo maphepha lawo ayephethwe uyena uKenneth Mbotho ngalelo langa? Yebo, ngiyakhumbula. Yes, I do recall. And then placing an initial? Nokuthi futhi ke kukhona ukusayinda, kukhona nokubeka ke amagama ungawabhali ngokuphelele kodwa ubeke nje ukuthi amagama ami aqala ngo lokhu kuthiwa uku-initial. Uyakhumbula ukwenza lokho? Ngisho ngathi angisakhumbuli ukuthi ama-initial ngawafaka yini. I did mention that I can't remember as to whether I initialed or not. In which language were you speaking to Colonel Mbotho? Wena naye ke uKenneth Mbotho nanikhuluma oluphi ulimi? Ngikhumbula sengathi wayekhuluma isiZulu. I think I remember he was speaking in isiZulu. Could you understand him? Wawumuzwa? Ngangimuzwa. Yes, I could. And you already said that you do not remember the warning that was given to you. Let's move to the second question. When he asked you that you wish to make a statement, what was your response? Usushilo ukuthi awukhumbuli ke ekubuza ke sorry, engakubuzi kodwa exwayisa ngamalungelo akho. Kodwa manje ke, okay. Ngabe uyakhumbula yini ekubuza noma kubuza yini ukuthi ke uyafisa yini ukwenza istatimende? Akaze ngibuze. He never asked me. And then do you recall when he asked you this question? Have you been assaulted or threatened by any person in order to influence you to come and make the statement? Uyamkhumbula yini ekubuza ukuthi wasatshiswa yini? Washaywa yini? Ukuthi ke lokho kube nomthelela ekuthini uze uzokwenza le statement kumina phambi kwami yena uKenneth Mbotho. Akaze ngibuze lowo mbuzo lowo. He never And uMbethe ungifice ngishawa vele. He never asked me that Wayenolwazi question. Lokho lokushawa kwami ukuthi ungibonile ngishawa. Utheni? Le yokugcina uthi kutheni? Wayenolwazi lokushawa because ungibonile ngishawa. He never asked me that question. And when Boto arrived, I was being assaulted. So he had knowledge of me being assaulted. Okay, let's proceed. And then did you volunteer to even inform him that other than you walking in during the assault, I was assaulted at Vosloorus as well as Tembisa? Asithi nanjengoba usho-ke ukuthi uma engena ungene ushaywa, ingaba manje-ke wena-ke usebenzisa le gama asebenzisa kumshushisi, wavolontiya yini noma wamtshela wena njengokunokwakho ukuthi ngaphandle kokuthi ungibona ngishaywa la eVosloorus kanye naseThembisa ngashaywa nakhona, wakwenza lokho? Engamtshela khona ukuthi lokhu ngiqale ukuboshwa emini, lokhu ngishawa ngishayela ukuthi bathi ngazini ngokufa kukaSenzo. What I informed him was that since my arrest in the morning, I have been assaulted throughout the day. And sorry, Ukuboshwa emini lokusuka emini. Mina ngitheni? Mina ngitheni? I don't know. He seems to disagree with what I'm saying, and so I don't understand now. Ngamtshela lokhu kusuka emini ngesikhathi ngiboshwa ngishawa ngishayela ukuthi bethi ngazini ngokufa kukaSenzo. I informed him that since my arrest during the day that I've been assaulted, being assaulted asked as to what it is that I know regarding Senzo's death. And then at what stage did you give him that information? That is very interesting. Manje leyo information leyo wamnika ngasiphi ke isikhathi manje? Maye ngibuza ukuthi ngazini ngokufa kukaSenzo. When he asked me as to what it is that I knew with regards to Senzo's death. He just asked you that question out of the blue. Wasuke nje wakubuza, wazibuzela nje lo mbuzo loyo. Yebo, wasuke wayibuzela lo mbuzo lowo. Yes, he just asked that question. Sorry, for my understanding, is that Mboto actually asking you that? Or, Sikhuluma ngoba uMbotho. Yebo. Yes, my lord. Okay, fine. So he did not put any questions, he just asked you that question directly. Akaze abeke nje eminye imibuzo, wavela nje ngqo wakubuza loyo mbuzo loyo ukuthi wazini ngokushona kaSenzo. Izolo uma ngethula ubufakazi bami lakho sekatolo ngeke ngasho ukuthi uMbotho uma engena wathi ucela ukungibuza imibuzo embalwa wase ebuza ukuthi ngazini ngokufa kukaSenzo ngase ngimtshela ukuthi angazi lutho. I did say it yesterday, my lord, when I testified here that Colonel Mbotho indicated to me that he would like to ask me a few questions. He then asked me what it is that I knew with regards to Senzo's death. I then told him that I knew nothing. Okay, that's the first question. And what was his second question? Owokuqala ke loyo mbuzo, umbuzo wakhe wesibili wawuthini? Ngishilo ngathi angisayikhumbule eminye imibuzo ayengibuzayo. I did say that I can't remember the other questions that he asked me. So if I give you an example now, I'm putting it to you that he did ask you if you were assaulted or threatened, what would be your comment? Uma ngithi kuwena ke wakubuza ke ukuthi washaywa yini, wasatshiswa yini, ungaphendula uthini wena? Akaze ngibuze. He never Ngathi asked. cha. Sorry. Ngathi cha. I would say no, he never asked me. But you see, you're contradicting yourself because you cannot remember some of the questions that he asked. But this specific question, you're saying no. Ila ukhuluma uyiphikisa khona ke ngoba kusho wena ukuthi eminye imibuzo ayibuzi kodwa lana eminye imibuzo awuyikhumbuli kodwa lana uyasho uthi cha akakaze akubuze. Ukuthi ngashawa. That I was assaulted. Yes. Yebo. UMbotho ukuthi ngashawa akaze ngibuze. He never asked me as to whether I was assaulted. Kodwa imibuzo abangithi angiyikhumbuli angiyikhumbuli mara ukuthi akaze ngibuze ngiyakhumbula ukuthi akaze ngibuze. When I say I can't remember questions, then I can't remember. But that he never asked me, yes, I am saying that he never asked me that question. I remember that. And then he further went on to ask you, was this assault reported? If so, to whom and when? Waqhubeka ke wakubuza ukuthi lokushaywa lokhu wakubika yini noma washo yikhona yini owamtshela yini, uma kuwukuthi yebo wakusho noma ukhona owamtshela kubani nini. Ngibuza uMbotho. Yebo, ufunda umbuzo, imibuzo athi yabuzwa uMbotho. Yes. Angikhumbuli uMbotho engibuza lo mbuzo lo. I can't remember Mbotho asking me that question. Is it that because you cannot recall or the question was not asked? Ingabe uthi ingoba ungakhumbuli noma umbuzo awukazi ubuzwe? Akaze ngibuze lo mbuzo njengalowo. He never asked me such a question. So now you are certain. Manje unesiqiniseko. Akaze ngibuze lo mbuzo. He never asked me that question. Were you influenced or encouraged by any person to make a statement? Was that question asked? Umbuzo othi ke ingaba kuye kwanomthelela yini noma wagqugquzelwa yini ukuthi wenze le statement lesi? Wabuzwa loyo mbuzo loyo? Cha. No. Okay. Just few minutes ago, you told this court that you said to Mboto you were assaulted earlier in Tembisa. Kwimizuzu nje embalwa endluleke uqeda utshela lenkantolo ukuthi wena ke wamtshela uMbotho ukuthi washaywa eThembisa And Vosloorus. nase Vosloorus. Nkosi enkantolo, ngiyayiphinda lo mbuzo shuthi ubuyisibili. Ngithe uMbotho ngamtshela ukuthi kusuka emini ngiboshiwe lokhu ngishawa ngishayelwa lokhu bengibuza ngokufa kukaSenzo angaze ngimtshele uMbotho ukuthi ngishawe kuphi nakuphi. I'm repeating this because this question is coming again now, my lord, that I informed Colonel Mbotho that since my arrest during the course of the day, that I had been assaulted, being asked about Senzo's death. I never specifically said that I told Mbotho that I was assaulted where or where. In other words, mentioning the places. But that answer you just gave now, it aligns with the following questions. Have you been assaulted, threatened by any person in order to influence you to come and make this statement? Kodwa ke loyo mbuzo, le mpendulo.